leso skipper se-Arsenal, leso skipper se-Manchester City, leso skipper se-Al Nassr, leso skipper saliphi iqembu la phesheya ocabanga ukusithengela indoda yakho, or lo muntu oclaima ukuthi indoda yakho ocabanga ukumthengela sona ngoba unama intentions okumgcina abe ngowakho, khohlwa uzimoshela imali nje. Mantombazane, ngoba ngiyanibona niyaba nengqondo yokuba successful, but ingqondo yasothandweni aninayo. Anginikeze nje amathiphi nyana mhlampe azongisiza, niyazi nani angeke nginilahle. Alright ntombi, nina enisebenza kahle nenifunda kahle nenama side hustles, musani othandweni ukugijimisa imali, musani othandweni ukuthi wena ufuna ukufika with a bang, othandweni ukuze uzolutha lelo jongo lelo. Uyezwa yini? Thina singaswenka yezo, siswenke siqede, sidure futhi, kodwa thina abantu besilisa siyathandana nomuntu esifazane ongeyilutho financially, academically, simuthande futhi. Uyezwa yini? Ongenatwa kunalokho nami ngingasebenzi, but ngiyakhona ukwenza izinto ngimspoile yize engenalutho, nami ngingenalutho, but ngizamela thina ngoba ngiyamthanda. Yindlela leyo esakhiwe ngayo thina. Sekwabafana manje nje nabo asebethi ngifuna umuntu esifane ukuthi empilweni, nalabo bantu bajwayezwe yinina. Nina abantu besifane niyadiza. Thina umuntu esifane odizayo noma suke size ngothando, but once weza ngemali thina, baby uthanda liphi iqembu, angilibuki ngisho nebhola, sekuthi Manchester City. Usuzo wena uyo researcher nge-Manchester City, ubone the biggest player kwi-Manchester City, uyongithengela lo jersey lelo, automatically lapho wafika ngomqondo wemali kulento ebengithi mina siyayakha. Uthando engalikhipha cause wena usungijwayeza imali ukungithengela izinto. Yingakho most yenu aniboni, kodwa uma ungakhipha zonke lezi zinto involve imali osuzenzele umuntu wakho wesilisa, yini oyizuzayo wena nositholile khona? Ayikho. For every t-shirt, for every shoe, for every belt, for every skipper othengayo wena, into oyithola nje ile in return, ile phela. Ngoba yini enisijwayeza into ekumele ngabe niyiveza in due time ukuthi nawe baby ngingakuspoil. Nina nigijimisa uthando hoping ukuthi umuntu esilisa ngeke umgcini. Kunalokho uzokwenza isigubhu so ukuthwala nje esikhiqiza amafutha emali, but leyo mali ngiphume ngiyoyispenda nabantu engibathandayo. Ngiyazi vele ebusuku ngizobuya kuwena ithi mfi inhliziyo ingekho lapho ngilala. Uwebosisi laba abondlayo emakubo, okuwena wedwa owondlayo kini, musukutha la nje okuzuywa wena nje kini. Ma kubhede kuwena kuyabheda, ma angento eshodayo kubizwa wena. Weyintombi, musukuthatha leyo ngqondo uzoyifaka la othandweni, musukuthatha leyo ngqondo ukuthi kuzwiwa ngawe, bezwa wena kini. Ngisho unyoko imbala ngoba ufaka isaka, musukuthatha leyo ngqondo uzoyifaka la.
yingakho nina manesi bo othisha nidlalwa niyuzwa ngoba ila independence kunina iyandrula mase nicathi nizoyifaka othandweni. Nganitshela ngathi noma indoda ingayisibotho kanjani financially, isibotho kanjani academically, indoda will remain indoda. Kwi-mindset yayo nakwi-nature, indoda is always meant to be an alpha male. Nikeza indoda ispace sayo noma ngabe uyayondla noma ngabe iphelelwe umsebenzi, indoda will always be indoda. Le nto enokuthi izoletha i-independence yenu ukuthi kuzwiwe nina othandweni, yingakho nishimile nje niyuzwa. Niyogcina seniyodla abafana abancane ngoba ontanga benu bayanqaka. Kwalabo bafana abancane niba bribe ngemali nemoto zenu, lezo imoto abaphuma nazo baye elokishini bayothandana nontanga babo abalalelayo, naleyo mali yenu bayidle nezintombi zabo ezilingana nabo ezibalalelayo. Musani mantombazane othandweni ukungena ngomqondo wemali. Ngingaclaim mina ukuthi ngiyakuthanda, ama-actions ami athini, and angeke usawabona ama-true intentions ami kuwena if wena usufike nje first time usuyangixesha ngemali ngoba nakho so ngizoba uthi na angifake nje, angifake ngize ngisuthe athi ngiyabhampa sengidlile imali yakho. Abafana izinja, abafani ngeke inja uyinonisele ngenyama, iyokuthanda iyokwenza ngathi iyakuthanda until kuze kubhede kuhlatshwe kamakhelwane iphume iyodla khona usale wena. So maningezwanga la ntombi ngeke niphinde nizwe.